Baba wethu nangu Henry Masaka ukuvuma kwakhe ukukholwa nguwe njengenkosi nomsindisi wakhe siyampaphathisa-ke egameni likayise elendodana likaMntu. Nasebenziswa phezulu, nasebenziswa phezulu, nasebenziswa phezulu, asiyisebenzele inkosi ingafawuyophela ebizwa phezulu ngizobakhona ebizwa phezulu ngizobakhona ebizwa phezulu ngizobakhona asebebizwa phezulu ebizwa phezulu ngizobakhona. Baba wethu nangu siyabonga Vilakazi uyakuvuma wena njengenkosi nomsindisi wakhe njengokuyalezwa-ke izwi siyampaphathisa-ke egameni likayise elendodana likaMntu. Asebebizwa phezulu, asebebizwa phezulu, asebebizwa phezulu. Ngesikhathi esihle lapho bebuswa bonke bazoba esisha bonke abakhethiweyo umazelwe ebizwa phezulu ngizobakhona ebizwa phezulu ngizobakhona asebebizwa phezulu ngizobakhona asebebizwa phezulu bebizwa phezulu ngizobakhona. Nangu ubuhle benkosi inkhulisi iyakuvuma njengenkosi nomsindisi wokuphila kwakhe siyakupaphathisa-ke egameni likayise elendodana likaMntu. Amen. Amen. Obuthana emfuleni uYehova inkosi yebo sobuthana khona emfuleni obuhle khona nabangcwele sohlangana emfuleni ophelile. Nangu Baba wethu kunjabulo simelane uthi uyakuvuma njengenkosi nomsindisi wokuphila kwakhe siyampaphathisa-ke egameni likayise elendodana likaMntu. Amen. Umsebenzi Ona ngokuthula imihla yonke Baba wethu nangu
nangupheleyo ngomkakhe uyakuvuma wena njengenkosi nomsindisi wokuphila kwakhe. Siyambhabhatisa-ke egameni kayisele ndodana nikamuntu wena. Omusazi yokululwa sangele imi nabangwele sotagana emfuleni oqhelile yebo sobutana khona nabangwele sotagana Baba wethu nangufuneka mlungisi uyakuvuma wena njengenkosi nomsindisi wokuphila kwakhe. Siyambhabhatisa-ke egameni likayise elendodana elikamuntu. Amen. Hallelujah. Emfuleni oqhelile ithabile nehubo eninandi yebo sabuthana khona Efuleni omuhle khona le. Sobutana emfuleni kanye nezingelosi amanzi aphume esalweni yebo sobutana nabangwele sohlangana Baba wethu nangu-Elengo nangu uyakuvuma wena njengenkosi nomsindisi wokuphila kwakhe. Siyambhabhatisa-ke egameni likayise elendodana nelikamuntu. Amen. Amen. Hallelujah. uyakuvuma wena njengenkosi nomsindisi wokuphila. Siyambhabhatisa-ke egameni likayise elendodana elikamuntu. Amen.
Ulangia. Ivuga ngenzi amusha obakanwezu Baba wethu nangikhanyisile mama ukuthi uyakuvuma njengenkosi nomsindisi sokuphila kwakhe. Siyambaphathisa-ke egameni likayise elendodana negameni likaAmen. Amen. Lelokazi lodwa. Baba wethu nangoluthando loSifuthi uyakumukela wena njengenkosi nomsindisi sokuphila kwakhe. Kuyintokozo-ke ukuba ngonyama simbaphathise egameni likayise elendodana nelikaMngcwele. Baba wethu nangubunhle kwabangani uthi uyakuvuma wena njengenkosi nomsindisi sokuphila kwakhe. Siyambaphathisa-ke egameni likayise elendodana nelikaMngcwele. Amen.
That's why you're hoping. Nabantwele sohlangana endibomemi. Baba wethu nawe enjini futhi uyakuvuma wena njengenkosi umsindisi sokuphila kwakhe. Siyampaphathisa-ke egameni likayise nelendodana nelikaMoya. Amen. Amen. All the candidates bayiphathe kahle. Akekho noyedwa ogila imhlophe. Bonke babehevile bangawasaba amazwi. Bazalwane, I wish we had more than 100 ready today. I know ukuthi there is someone somewhere there. The road, the journey to heaven begins here. Ungakangeni la awuphelele kuJesu. I know ukuthi somewhere else somebody is ready now. Basebonile ukuthi kanti njena lento. And I'm so sorry ukuthi there are few who took the decision, but for whatever reason baseba withdraw ngo last minute. And I wish I had time to sit down with them, sixoxe ukuthi what is wrong now. Amen. But before I pray, is there anyone or to goes the next baptism? I want to be part of it. There is a hand. There is a hand. Where is another hand? 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9. We can't have 9. Put 10. Down with 10. Amen. On 11. 11, 12. So we have 10. How about the next time? You tell a lot 10. Ulanda umuntu 10. Uthi upaphatiswa nje upaphatiswa nomuntu olethwe wena kuJesu. Okay. Asivala amehlo. Baba wethu. Siyabonga. Uwe othola udumo lonke. Ngokuba konke lokhu Nkosi kwenziwe uwe. Kwenziwe ngawe. We commit the hands eziphakamile. As it next time I won't remain behind. Hamba nazo ke ngonyama. And we commit the hands that were baptized today. Ukuthi Nkosi walk with them all the way. Siyacela ke lokhu ngoJesu Nkosi usindise ukuphila kwethu. Amen. Amen. Kose kombo la endu